Ezokubumbana kwehora leshumi nambili emsakazweni Khwezi FM usifundela uLungelo kaZulu Sawbona Mlaleli. Ukhomishana amaphoyisa esifundazweni Eastern Cape uGeneral Nomthethelelman uyishayile ihlombe imizamo emihle kakhulu amaphoyisa abamba wesilisa othole nesibhamu eziyishumi endaweni yasemhlazweni esifundazweni Eastern Cape. Kubeka ukuthi lo wesilisa ubeqhekeza esikoleni okuthuma bebanjwa ngamaphoyisa wagcina ekhipha nabanye ozabo abenzana kulomkhuba. Kanti emahlabela phambili isithola udouble uthi sifinyele kumashumi ayisithupha isibalo sabantu abasha badlule emhlabeni ngesikhathi ngqongqo ibhilidi esifundazweni Gauteng. Leli bhilidi elisitezi esihlanu lishela ngqongqo ngesikhathi seyintathu usuku namhlanje eMashalton eJohannesburg. Kanti abezimo esiphuthumayo bakhiphe bonke abantu ebhilidini ngesikhathi beqhuba umkhankaso wokucisha lomlilo. Okwamanje imbangela yomlilo ibingakaziwa. Kanti ngizophetha ngodouble uthi meya kamasipala wasemfolozo ukhansela uXolani Bhengu uthi noma kuwumsebenzi omnyango wazesekhaya kwakhe izindlu kodwa abantu akumele bayekele uma bexakekile benganazo izindawo zokulala. Lo masipala ubekhuluma kanje namhlanje unekezele ngokusemthethweni ngezindlu ezintathu emndenini oholwa ngabesifazane. Kanti ngikubhekela udaba engitheyilo noluhambe phambili kulesi zamanje. Ukhomishana amaphoyisa esifundazweni Eastern Cape ishayile ihlombe imizamo yamaphoyisa kulesi sifundazwe ngokubamba umliso behlalise libhojoza umphakathi. Kanti silokhu sinyuke njalo isibalo sabantu abasha bangqongqa nebhilidi esifundazweni Gauteng. Angikuthembisa ukuthi nakanjani malibumbane lokuqala umfokashe ngozobe nezinye izicelo khona le emsakazweni Khwezi FM. Mina nguLungelo kaZulu sengithi khumu ngiyayiteta indawo nibe nosuku oluhle. Izindaba zomsakazo Khwezi FM zidle ngeqiniso saqama ngokungachemi.